Ngaba ke naku thiza. Legendary music. Hayi right. Ngabe yini eyenze ukuthi ungijikele? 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 Ngoba njalo, njalo ngicabanga ngawe. Ufike inyembezi. Wathi ungangihluphi, ngiyakucela ungaguquki, ngiyakunikeza inhliziyo yami, ngicela ungayiphuli. Wangibuza ukuthi sonke lesikhathi vele bengikuphi, lapho inyembezi zehlela ngehlathi engayisuli. Wathi ibingihlukumeza i-ex yami, ibingenaso nesikhathi sami, sengisaba ngisho ukujola, ngihlampe khona into e-wrong ngami noma uthanda kusilo lwami. Wathi ngiyakuthanda nami, ngiyakucela ungadlali ngami. Nga-understand izinto akhuluma ngazo nami ziyeza ngenza ukuthi uthanda umuntu kodwa kuyena lokho ekhetha kwazwela ngamthemba. Ngabe yini eyenze ukuthi ungijikele? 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 Ngoba njalo, njalo ngicabanga ngawe. Ufike inyembezi. Eish, bese siside isikhathi sijola nabantu bebesincoma sonke isikhathi uma besibona, befisa ukufana nathi, besinothando olungasatholwa blaze engishaya ngaphakathi ngihleka ngedwa ngingakholwa. Ngamusa ekhaya lami, bengimhlelele okuhle ubeza kuqala empilweni yami, nomama wamthanda wathi umphathe kahle umntanami, blaze behlala ehleka wathi khuleka mawami, but bengasiki ivar leyo ubese ngenza ivar and ehlale esefonini nabafana athi abangani. Ngaxoxela umngani lento ingidla ngasalali. Eish, kanti ujola naye isilima yimi. Ngabe yini eyenze ukuthi ungijikele? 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 Ngoba njalo, njalo ngicabanga ngawe. Ufike inyembezi.